Ofundisayo uVibhakshi Maharaj. Sisebenza ngama-ratios and properties. Asiqale ngama-ratios, sobuye sibuyele kwimibuzo enamagama. Asithengi no 13/6 is equal to 5/x. Angikuthandi kahle u-x njengoba ungenzansi, ngizofuna ukutimesa la emaceleni ngo-x ukuze ngiwususe. Njengoba sitimesa ke siphunyelwa uba 13/6x is equal to khumbula besenzeni. Ukutimese ngapha nangapha uzokutimesa. Bayasusana u6/13 no13/6 sisalelo u-x. Siyazi u5 times 6 ukuthi u30/30. Sino x manje is equal to 30/13. Asiqhubeke nesibalo. Besifuna nje ukususa u-x njengoba ungenzansi subuye suyise phezulu. Singaphinde senze nangala eceleni ukuze ubone ukuthi siphume kanjani nawo. Uyabona? Sifuna ususa wona lo x wethu. Yini esingayenza ukuthi u-x sunyuse? Ashintsha umbala. Komele esikwenza ngala sikwenze nangale. Nje basothi 6x nangala sizothi times 6x. Tholakala banike bayasusana u6 kusala ba. Nabo x bayasusana ngapha. Sokuhlisa lokusela. Njengoba sebesusene laba abangenzansi, selelo manje ukuphezulu. Sehla u5 times 6 wethu u30/13. Iyona impendulo yethu manje. Asenze umbuzo wamagama manje. Nangu umbuzo, it's eCanada. I-Mount Yukon ingu-298/67 uma uyiqhathanisa nani neBen Nevis yaseScotland. Asibhale lawa sinako. Bize ngo-1 nansi Nevis yethu yaseScotland. Siyaqhubeka umbuzo. I-Mount Elberton yaseColorado yinde kunazo zonke. Siyabhala la. U-e wethu uzomela u-Albert. Sibhala nje sizama ukushintsha lo mbuzo basinike wona ngamagama. Suwenze ube njani? Ube izinombolo ukuze sikwazi ukwenza isibalo. U-e wethu lona uzomelani? U-Mount Elbrus wethu siyehlise nangu uMount Blanc wethu usiphaba sothatha uB 448,000. Naku umbuzo, yinde kangakanani iMount Yukon? Nazi-ke izinto zethu sesizibhalile ngendlela ezozwakala kangconywana uma sesehlisa izinombolo zethu. Soqala la. Siyazi ukuthi u-e wethu usipho 48,000. Bayasusana u48,000 kusalaba ukuthi u44 no0 bethu kuzosipha 44,000. Siyawuthola kumphumelo ukuthi u-e u44,000. Sesiyofaka lapha yana ke manje. Yabona sesime kanjani? Sesino 44,000 is equal to 220 over 67
wa n. U-n wethu walapha eBen Nevis. U-n wethu sibonile ukuthi uma times ngo-67 divided by 222 u-220 kangaki ku-44,000? Ungabala nange-calculator uzophunyelwa u-20. U-n wethu u-67 times 20 lo osisalele laphaya. Ungabala usheshe. Usipha ba? Asibuyele ku-y wethu. U-298 over 67. Nanku n wethu. U-n wethu phela umphumela lo sowuthola lapho. 67 times 20. Bayasusana no-67. Salaba u-298 times 20. Usipha ba? 298 times 20. Ungabala nangokikilidi wakho. Usipha ba? Ngathi ngenza iphutha. U-5,960. Ungabala nawe. Kumele sehlise u-0 wethu. Wamamitha. Nayi-ke impendulo yakho. Asibuyele kumbuzo wesibili. Esikoleni esikhulu kutholakale ukuthi kubafundi ababili kubathathu noma asibuyele emuva. Bonke abafundi kuba u5 banamaselula. Kuba u5 kulabafundi banamaselula amadala ngeyodwa noma entsha ngonyaka owodwa. Thola wena lo x. U-x wethu ukuthini? 2/3. Lo 2/3 wethu wa-x umele ukuthini? Ukuthi kubafundi kubathathu ababili banamaselula. Oyedwa umfundi kubafundi abawu5 uneselula endala ngonyaka noma entsha ngonyaka. Siyehlisa konke la esikutholayo imininingwane ngezinombolo ukuze sikwazi ukwenza lo mbuzo. Basibuza ke futhi nje basidwebela la. Kubo bonke labafundi bangaka abafundi abanamaselula? Bangaki abanamaselula amadala ngonyaka? Balekile ukuthi udwebele phela uma unombuzo onamagama ukuze uzikhumbuze ukuthi empeleni kubuzwe ukuthini. Siyehlisa u-2/3 kwethu. 2/3 khumbula ukuthi abafundi abanamafoni kubafundi abathathu. U-1/5 1. Umfundi oyedwa kubafundi abawu5 unefoni endala ngonyaka noma entsha ngonyaka. Nawo umbuzo wethu. Sesiyazi ukuthi uyedwa umfundi kubafundi abawu5 unefoni entsha noma endala. Ungadideki kakhulu. Buyela kuloko kusekelwe nje ngoba ikona esikuphiwe. Sizokumisa ngendlela ehlukile manje. Landela mina njengoba ngibhala ukuthi lemphumela ngiyithathaphi. Manje njengoba sino7 times x. 7 times x phela sithatha ukuthi u10 minus 3 u7 over 15. Asususa laba bangenzansi kuba bayinto efanayo. Sibuyele ngale eceleni 7 over 15 wa x over 2 over 3 wa x. Yabona nje so x bethu bayasusana.
sisalelwa yini? 7 over 15 times bayasusana u3 bethu noma u3 ungena ka 515 sino 7 over 10. Umphumela wethu ke loyo abasibuzile ukuthi bangaki naku susekele bawu7 ebafundini abawu10.